Sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo waMkhonazi ngihlezi lapha nensizwe siyazi ngomJebhuli mfowethu ngicela ubingelela abantu ezweni lonke sanibonani kodwa ke hey madoda nayi mkhuba angisakhona ngisho ukubingelela ngihleli noNjabulo insizwa ababhemi esijolo ukuyibona lapha ku Facebook ku TikTok ibingelela abantu idla abantu ngomsizwa nakhona sanibonani izwe lonke mfowethu uMjebhuli ungomunye wafethu sinokubabona lapha endlini zokuxhumana wenza lo mdanso yakhe engajwayelekile uMjebhuli uthatha lapha lento manje uchaza lo muntu cha mfowethu lo mbuzo mangathwa ngiyophendula into nento inomuntu wayo mhlawumbe nawe Njabulo mfowethu angazi talent lawo ngathini talent lakho mhlawumbe nawe esikoleni kwakuthiwa mawubuza answer wawungafuna ukutadisha osheshe uyiphendule nami ngathi into engazalwa nayo engafika nayo emhlabeni hayi ukuthi mhlawumbe ngayikopela noma ngakuthatha kubani mfowethu emculweni kaMaskandi ngeke ngaza ezinye zengoma zegcwama ngisho ngicabanga ukuthi nawe uthi uyayazi eMelchini igama laMjebhuli nengoma futhi kaMlabalaba saphinde sakubona futhi kupromo kaMlabalaba lokho mhlawumbe njengoMjebhuli kuphatha kanjani ukuthi ikhono lakho silithathe laze la beka mhlawumbe ebalazweni wazi wa recognize abantu abakhulu kangaka endibeni umculo kaMaskandi mfowethu cha lokho wabuza umbuzo omuhle omnandi futhi Njabulo kabe yami lokho kungenza nami ngiyiqhenye ngesinami yabona njengoba nami ngihleli nawe ngibona nami ngiwumuntu ngoba ngihleli nawe malithi ibandla malibhala ingoma lingikhumbula ukuthi kunomuntu othiwa uMjebhula ojabulisa abantu bese libhala ngami ingoma yabona kunabantu mfowethu abaningi abaziwayo kodwa abangaze bethole ithuba lokuthi bebhalola ingoma kodwa mina ngomtsizwa bami nongithandwa amabantu nangogazi lami likwazi libantu ukwenza lokho endimeni kaMaskandi ke umuntu mayesena ama followers njengamanje amaningi simbone ngene studio eyokhipha icocwe lakhe kusakenzeka yini sibone mhlawumbe uMjebhuli naye esekhipha icocwe lakhe ethi asimeseke hayi cha hayibo lutho futhi hayi cha mina ngifosi ngana kwethu mina okwami engikwenzayo ukugxuma nje ngijabulisela abantu angiyenzi into engesi ngoba ngisho ukuthi mangikhuluma ngetalent nangento engafika nayo emhlabeni cha eculeni hayi cha lutho mfethu ingwenya nje engiyibhilelayo engizenzela ubusizwa bami ngiqhubela umsizwa namhlanje mfowethu silapha emabonengi ku-activation yolunje lomntwana engicabanga ukuthi umnqumo wakhona uzoba nge-27 December kuwo lo nyaka lo yipi mhlawumbe ingoma kaquality nekanjabulo langa othi yabona la inkabi zakho zakushayela kahle eyodwa nje kubo bobabili ngingaqala ngoquality ithi hey ufuna ukujalo othatamba bese ngizomfala bese hayi ngishile nje awuyazi ke futhi lapho ngishile nje awuyazi bana ujayi ngqo mfowethu sesikhathini sokuphela unyaka sinokubona mhlawumbe ngalezi inkathi abafowethu mhlawumbe abanye kuma kufanele beye emakhaya belimale mhlawumbe belimale ngengozi yemoto abanye belimale mhlawumbe ngezulu lezandla mhlawumbe abanye kwesinye isikhathi mhlawumbe kubanga ubumsizwa ungathi nje mhlawumbe amazwi akho obhekise insizweni nokuyiphatha kulesi sikhathi sonyaka ukuthi befike emakhaya bephephile cha lapho nganiza kwethu ukwehla fanele sehle kodwa engakusho insizweni ayihlonipha umgwaqo zilindane emgwaqeni kabekezelana kumnandi vele amasehla sijabule kodwa singagijimisa utshwala phambili umgwaqeni fanele sibekezelane silindane sihloniphane lokho engakusho bathina kufanele amasehla semakhaya umuntu olandela uMjebhuli akalindelani kuMjebhuli kusuka manje ukuya phambili into emnandi kuphela ukuqephetheka nje akukho kunye hayo ukuqephetheka nje kuzami mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngicela nje sithi Maskandi Online Magazine bese sivalelise Maskandi Online Magazine kunjabulo siyabonga kanza kwethu simnandi hayi siyabonga sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo waMkhonazi ngihlezi lapha neqhawe lami bathi abanye SMS mashalele mfo wangubane mbomvu ngicela ubingelela abantu angibingelele mfo waMkhonazi nababukeli bakho mfowethu ngicela ukuthi bayaphila abantu ngicabanga ukuthi bayaphila mfowethu mashalela siyakubona kakhulu endlini zokuxhumana mashalela ngicabanga ukuthi thina saqala ukumazi mina ke ngithi ngaqala ukumazi seqhamuka eseqoke ijazi kwenye ama-CD cover mfowethu leyo concept leyo ungasho ukuthi iqhamuka phi njengomashalela wayithatheleni ngathini njengoba kushiwo nje ukuthi singamaciko ubuciko akukhona ukucula kuphela kepha ziningi izinto esizenzayo ezikhombisa ubuciko kungayi ingathini i-appearance yethu ngesilungu bathi nayo ibalekile mawuyiciko
ubonakalise imiyalezo eminingi ngokuqoka nje usuku usukhulume waqeda. So kuningi abantu abazokubona ngeke ngabonakala ngigqoka ijazi elimhlophe kade sibe kumzukulu. Kuningi esikwenzayo singamaciko okusuke kudlulisa nje imlayezo eminingi ngokuqoka nje kukodwa, yabona. Yeah. Mfowethu emculo nomaskandi umculo wakho ngicabanga ukuthi abantu bayawamkela kakhulu nesitayela sakhe esihlukile engicabanga ukuthi siyangena ebantwini ngalendlela exakile. Umculo wakho ngiyolandela kakhulu. Umashalela unalento ukuthi mayibiza isihloko sealbum ethi hitha amashende ethi silima seshende ulandelana lokhu nje amashende leyo nto mhlambe kumashalela iqhamuka laphi leyo nto leyo. Ngingathi mina mfowethu kuyazenzakalela ngoba akukhona ukuthi mhlawumbe ngangiplanile mangifika kwi-industry ukuthi ngizobe ngicula ngamashende, kodwa kuyayiqondanela nje angazi nami ukuthi kanjani futhi unyaka nonyaka ihlala ikhona ingoma ekhuluma ngamashende futhi enamandla ezothandwa abantu. So nje kuyazenzakalela, so sekwazi kwangena ngisho egazini ukuthi hayi mangasho ukuthi amashende kusho ukuthi kuzobe kungakabi umashelelo, uyabona, sebeyazi nje nabantu. Yebo mfowethu. Umashalela ngicabanga ukuthi sike sambona ey'nkundleni zokuxhumana kube khona isikhathi la khona ebesebenza ephinde futhi ekhona emculweni, angazi noma usayenza yini lokho. Umashalela mhlawumbe ngathini ukubhalansisa kuleyo nto ukuthi uma uwumculi mhlawumbe uma ungakabi permanent ngapha uphinde ungaliyeki itoho lelo suku lenza. Impela namanje ngisayibambile mfowethu, ngisayibambile. Nakuba khona ikhona ingcindezi, ikhona ingcindezi mfowethu. Sisi ngiyacela sisiphazamise ngicela. Uzoyinqamula. Yeah mfowethu, njengoba ngisho ukuthi sisayibambile mfowethu, ngisayibambile nami ngikhona lapha nekhampani abathi kusegibela. So ngingathini vele ngithema ngiqala umculo bengivele sengiqalile ukusebenza nami lapha. So nakuba ikhona ngingcindezi mfowethu ukuncedisa amawele, kodwa ezinye zezinto zifuna ukuthi ube professional, ukwazi ukuthi uma usemsebenzini ube semsebenzini ube professional ngokomsebenzi. Kodwa mase ngisemculweni futhi ngisuke sengiwumashalela, so ngiyengizame ngayo yonke indlela ukuthi ngibalansise mfowethu, ngoba kuyenza uthola ukuthi umculo uyangibiza during ama weekends, even during the week kumele ngenze indlela ukuthi ngikwazi ukuthi lezi zinto kungabikho affectekayo. Nakuba kungelula kona, kodwa kubalekile mfowethu ngoba ekugcineni umculo into ibhizinisi ngathini ibhizinisi alihlezi li right ngaso sonke isikhathi, nakuba nalo leading attention ukuthi ulincelise, kodwa futhi uyadinga ukuthi ube nento a solid backup ukuthi mina ngimi la while ngiphusha ibhizinisi but kukhona into eyisisekelo mfowethu ukuze impilo iqhubeke. Umashalela umuntu mhlawumbe ulandela umashalela engalindelana ukusukela kumashalela ukusuka manje ukuya phambili ngalesikhathi sonyaka. Ngicabanga ukuthi ngizoba isilwane impela. Ngivele sengiqalile nje ukubona ukuthi umashalela ngempela njengamanje ukhule kangakanani, uthando lwabantu lungakanani. Ngibona ukuthi ngeke ngisabanikeza thuba manje. Yeah. Kuningi nje engizoqhamuka nakho ngama surprises khona engihlelayo cishe ngaphambi kokuthi unyaka uphele kulesi sikhashana nje sincane khona engenzeka nikubona, kodwa kuningi bakuqala unyaka ka2026 mfowethu kukhulu nje kuyeza kumashalela abantu basazobona. Mashalela sekubongela kakhulu mfowethu nawe indlela umsebenzi wakho uphusha ngayo siyawubona ingcingo ezokuxhumana. Ngicabanga ukuthi uphusha kahle kakhulu ebantwini nje mhlawumbe abawesekayo umsebenzi wakho mhlawumbe ingcingo ezokuxhumana nakuba bawudlala endaweni elungile, ungathi mhlawumbe ngamazwi akho wabhekise kubona. Akukho okudlula ukuyibongela, akukho okudlula ukuyibongela. Mina ngingayini nje ngawumashelela okwenzani bengekho abantu okuyibona esibaculelayo, ngoba ngababiza mina ngabanikazi bomsebenzi, ngoba noma ngathiwa ngiligagu kangakanani bakungakasho bona ukuthi umsebenzi wami muhle, into yami engiyenza ngabe kushuthi iyizi, yabona. So ngamanye amazwi nje ngithi ngiyayibongela kakhulu, ngiyacela bengapheli amandla. Kungenzeka mhlambe uthola ukuthi umsebenzi wami uyehlwe enyuka ngoba phela akuhlezi kukuhle ngaso sonke isikhathi, kodwa mfowethu kubalekile ukuthi kube khona abantu abakwesekayo bekukhuthaza ukuthi ndoda push. Kodwa nje engibathembisa khona ukuthi umashelela uzohlezi ebenzela okuhle ngaso sonke isikhathi okusizingeni eliphezulu. Mina ngingaze ngadembesela mangenza umsebenzi engizonikeza abantu, ngamane ngiwuhlehlisa okungcono ukukhipha unyaka olandelayo, kodwa nje into engihlale ngiyifisa ukuthi ngibakhiphele umsebenzi osezingeni eliphezulu. Cela nje baqhubeke basesele. Umashalela mangaphosisi ngicabanga ukuthi wakwaveza ey'nkundleni zokuxhumana mhlawumbe ethatha iy'nyathelo zongazathi ukhona owesifazane ayibandakanya naye ayimisele ngayo, mhlawumbe ngazi noma wakusamkhetha noma wakuyini, kuyiqiniso lokho. Noma ngicela ukuthi ngingangeni khaxa kulokho, kodwa nje ngicela ukuthi kubalekile emajongo ukuthi
noma ngathiwa siphila kuliphi izwe futhi basiphila khona siphila empiloni udumile uphumelele kanjani kodwa egcineni mfowethu imizwa yobaba fanele ivuke yilokho nje ngingakusho mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho singathi nawo umsebenzi wakho ungaqhubeka phambili siyayibona lo phusha ngayo ngathi nje ungahlala nawe ibrand yakho iclean mashallah siyajabula thina masimbona eqhubeka ngendlela aqhubeka ngayo siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sicela nje sisivayelisa sithi uMaskandi online magazine Maskandi online magazine saluta siyabonga bafowethu ngixolise ngosisi